FM. To Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. It's 7 minutes before 6. Ngalesi sikhathi suke sengithi bamba sengiyavala ekseni bambake sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ulungiselele ukuyikhipha nabantwana bakho nomndeni wakho bamba sengiyavala. Ukukhuluma nawe namhlanje kusene ngithi okukulahlekele kuncane kakhulu uma kuqhathaniswa nalokho uNkulunkulu akakulethayo empilweni yakho. Izinto ezikulahlekele ngo2023 zincane kakhulu uma siqhathanisa nezinto ezinamandla uNkulunkulu azozenza empilweni yakho ngonyaka ozayo. Inyembezi ozikhalile kulonyaka uma siqhathanisa nezinto uNkulunkulu akasozenza akazokuhlengisa ngazo kuncane kakhulu. Cela ukukhuluma nomuntu namhlanje othi mina kuningi kungilahlekele ku2023 lahlekelwa abangani ngalahlekelwa umsebenzi ngalahlekelwa ama relationship ngalahlekelwa na imali ngalahlekelwa ngisho na uthando nabantu abangithandayo. But today I just want to assure you ukuthi inyembezi ozikhalile zincane kakhulu uma ziqhathaniswa nenjabulo nokuhleka nobumnandi uNkulunkulu akakubekele khona. Ungabusahlala kakhulu kulokho kukulahlekele, ungabusahlala kakhulu kubantu abakushiyile, ungabusahlala futhi nabantu abakuhlebile kulonyaka ngoba lokho okuzayo kungcono kakhulu kunalokho okulahlekele nalokho kuluzile kulonyaka. Ibambe lento ukuthi uNkulunkulu ezoletha into enamandla ubona sengathi izinto ziyabheda engathi kuba mnyama kanti lakho noNkulunkulu ezoqala eletha izinto ezinkulu nezinto ezinamandla. Futhi kwesinye isikhathi uNkulunkulu ezoletha izinto ezinkulu ubona sengathi empilweni yakho kuba nama delays aba khona, ubona ngathi kuba khona ama procrastination avelayo nezinto ezinganyakazi zimi izinto ezinganyakazi kanti suka inkulu uNkulunkulu into akayihlelayo nento akayilungisayo. Uzuyibuza ukuthi gazi loNkulunkulu yena usekhona yini izinto zangahlangana empilweni yami izinto zabheda empilweni yami. Ungakhathazeki kukhulu okuzayo ukunalokhu okukulahlekele. Kunamandla uNkulunkulu akakulungiselela khona kunalokho okuluzile kulonyaka. Abanye bathi ngiluza ibusiness, abanye bathi ngiluza umshado wami. Ngicela ukukutshela ukuze uNkulunkulu elethe okukhulu bekufanelekile ukuthi lokho bunakho kusuke ukuze kuvule isikhala selokho okukhulu uNkulunkulu akakulethayo ngoba ubungeke ukwazi ukumukela okungcono usabambe lokho kade ukubambile. Ngakho uNkulunkulu uvula ispace wavumela ukuthi abantu abathile besuke kuwe bekushiye ukuze kuzofika abantu abazophakamisa impilo yakho nazo bazokwenza ngcono impilo yakho. Ungabusakhalile lokho kuchithekile, ungabusakhalele lokho kuluzile ngoba lokho kuluzile akuyilutho ukunalokho uNkulunkulu akakulethayo. Futhi uNkulunkulu akukho kwenzeke kuwena uNkulunkulu ebengakwazi ukuthi kuzokwenzeka. Konke okwenzakalile kulonyaka uNkulunkulu ebekwazi ukuthi kwenzekeleni futhi unenhloso ngokuthi kungani kwenzeke. Futhi akekho umuntu ongcono bengaba yicandidate engcono ukuthi ehlele lezi zinto ezikwehlele wena obusesimene esiright sokuthi singamehlela. Kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi kungani lezo zinto zikwehlele ngoba ayikho into that catches God off guard. Everything that happens in our lives uNkulunkulu uyayazi, wayazi futhi uyazi ukuthi kungani yenzeke empilweni yakho. Ngakho ungayitshela ukuthi uNkulunkulu akabonanga ukuthi kwenzeke kanjani lokho okwenzakalile bekufanele kwenzeke ngoba khona into uNkulunkulu ebeyihlosile ngakho. Khona izinto uNkulunkulu ebefuna ukukufundisa ngalezi zinto ezikwehlele kulonyaka. Ngakho ke ungabusakhalela okukulahlekele ngoba okuzayo kungcono kakhulu futhi kuhle kakhulu ukunalokho okukulahlekele. Abantu abakushiyile, abantu abakhulumile nabantu abakudelile, there are nothing compared to what God is about to do in your life. There is more that God is busy preparing for you behind the scenes. Omunye uthi ngishiwe umuntu ebengimthanda bengitshela ukuthi ngizospenda naye impilo yami yonke. uNkulunkulu ubonile ukuthi khona bengakuthanda kangcono, khona ozokuthanda kangcono kunalokulahlekele. Okulahlekile is nothing compared to what's coming. Kunamandla kakhulu okuzayo ukunalokhu okukulahlekele. My name is Phumlani Nkwanyana. Asiphinde sihlanganeni ngomhla ka31 December on Sunday. Ngisayibamba kancane microphone ngoze ngibuye ngomhla ka31 December on Sunday sesithi sibheke ku2024. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.